Kodwa ngisezokutshela ngalo stadium manje. Sekuphuma kwakho stadium sengoma labantu abasha. Abaphathi bezintuthu abayibona lento sekuphuma sakhe stadium sengoma manje. Bakhoya shabantu. Bakhoya shabantu. Bakhoya shabantu. Bona luhlelo lwabasifuna. Kungena amabhiza amakhosi endumuzulu. Kungena elinye inkosi futhi lendumuzulu manje. Lezi mbulo ezincane zinamathonya okuphatha igodo eziningi. Ngeke zendume imbatha manje. Ubasamlilo lengenayo. Ishayisa bashisa ukuwambatha. Ubasamlilo lengenayo ishayisa bashisa ukuwambatha. Ishayisa bashisa ukuwambatha. Phansi ukunengeza lomlalo madoda. Bawalazi izokwamlaba awulazi. Uvule phansi ejulile losho yakho training ngaphezulu polisi. Amaza azinto asamile lo. Ngokuhlukaniza nangu. Ngokuhlukaniza izasana, ngokuhlukaniza nangu. Ukutholakala amangazi womlaba ngokuthi kuvuka ngokushukela esana. Manje kuhluthuka thina abayenza ngabantu zesikhathi kuzenguka mawula.
futhi bazivakashele abaqhamuka emikhosini ahlukene. Sikuphuthile manje. Sikuphuthile manje sekungena abantu abaqhamuka kwamanye amakhosi manje. Sekulapho amagoso asivashelayo ayadlula kumina ngoba ngifuna ukuthi umuntu ngisho phelele longasho ukuthi ngibadlelele ngoba phela ngithapho odlula ngamina bangithi ngini bangayiya ngifuna ngisho ukuthi bashayisa ushaya moya ufoka abantu manje bangibaza ngoba abafuna ukuthi bese bethi bani la
phela abantu laba.
ngibonile ngathi abakwaZungu laba ngeke uPungose futhi manje ungena uPungose kuphuma uPungose ungena uZungu kuphuma uZungu ungena uPungose ngeke uPungose manje ngelithokoza manje siyabonga kanti ukuzwakala ukuthi thini umthetho bafowethu asibalele umsakazo ayikho insizwa engafuna ukuzwakala ukuthi thini baphela umnandi ungecela la abathunywa amagoso abo amlandele belapha ekhoneni ngabe amagoso noma laba abamela amagoso umnandi abacela bemlandele belapha ekhoneni kunothetshanyana abafuna belulisana nilandele umnandi nilandele nangu udladla nilandele nangu mashekashe nilandele nangu masinika amagoso akhona hayi laba ashayisayo amagoso asendlalile yaphela umnandi lapha ekhoneni
Uqhikazi ngeqile eduze wami. Uchaze ukuthi uqhikaza ukho kama. Uhambuthi uyazi lutho. Nice is the way for lapha kulandela impungose insizwa yakhe insizwa ngiyaphasisa hayi uyaxolisa khona kushona wodwa. Ukona ezikhulumani manje ijose khona ukwazi ukubulalaza. Ijose thisha mkhulu. Angazi ukuthi thisha mashayika ingoma.
Look at
ukuthi uzoshamina baba hey nizogqibela le ukuthi wangaba ufana usithumana phela lokho usabona ukuthi kwenza phambili ngemsebenzi wokho umkhazana manje abantu bakwanala bafuna ninibo lapha kunabantu abaqhamuka ezweni ukuthi yabla kunengoma yaseshona isafuna ukutshengisa kunengoma yaleshufua erisele ukutshengisa ulawula naba mnyane ubuhle bakho bakudonsa izizwe kusho khona lokho ngena obsession ngesifundo sakhanya izinto ezokutshengisa lokho professional phela umuntu omphambi kwabanye akahlale phansi ngena obsession safuna ukubona izinsizwa zasehluhlunga